uJesu Kristu inkosi nceku kaNkulunkulu. Siyabingelela baba uNsibande, siyabingelela nakumama, siyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Mpostoli, mina ngidlulisa nje ukubonga kakhulu unceku yenkosi ngidlulisa ukubonga kakhulu unceku ngokuba uNkulunkulu ukugqobile wakunika umsebenzi wakhe ukuba baba umpostoli konke okuvelayo uNkulunkulu akhona ukukunothifaya akutshele ukuthi lokhu ungakumameli, lokhu ungakumameli. Uyakutshela uNkulunkulu izinto eziyingozi ezizokwenza ukuthi ulimale wena bese sekubhidlika ibandla lonke. Siyabonga nje nceku kaNkulunkulu lokuthi ungayilaleli leya VN labayishoko ukuthi i-opposite ivangeli oliphethe kuthiwa awuthunywanga uNkulunkulu. Ngikuvile bona buhlungu unceku, angifuni ukukhuluma amanga baba. Ngizwile kona umphefumulo wami ulimala ukuthi kunabantu osolo amehlo abangavuleki ukubona iqiniso namanga abakhoni ukuwabona. Kodwa nje mpostoli mina ngiyacela nceku kaNkulunkulu uchubeke uqine babe. Kukhona izwi elikhona lapha kuJeremiya chapter 1 verse 19 lithi bayakulwa nawe kodwa abayekwahlula ngokuba nginawe, kusho uJehova ukuba ngikophule. Angeke bakwenze lutho mpostoli, sikhona sinawe semkhulekweni nceku kaNkulunkulu. Into oyiphethe eyasezulwini ayiyona yomuntu, ayiyona yaseHayidesi, ayiyona yaphansi kwamanzi, kodwa uphethe into yasezulwini. Kungako bayawulwa nawe kodwa angeke bakwehlule. Sikhona mpostoli, sikhona baba. Singeke futhi sikhishwe ukuthi bantu bathini, sizwe abathini, bantu bakudistract bathini, ayi ngeke. Sihleli impela kuyoze kuvuleke isigodi, uNkulunkulu asithathe lapha sime khona, sime ezwini, asingeke sisuke. Siyabonga kakhulu nceku yenkosi, cina mpostoli, cina nceku kaNkulunkulu. Ushumayele elivangeli uNkulunkulu akunika lona. Asinankinga thina ukuthi bantu bathini ngawe. Sikhona baba, siyabonga kakhulu mpostoli. Uqhubeke ulalele uNkulunkulu baba, ukuze izimvu sizohlala sikhona, ngoba if ukushayeka wena ibandla liyohliphika baba. Siyabonga kakhulu mpostoli, gcina nceku kaNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi, amen.